Ngicela bezomncane nje bazongizana. Ingalo. Engakasitshelile ukuthi yini. Muzasha Hinkaba memtope Hanking de metola How na step when do down Ngakje Neskali Yeah Waba pemo I call it Langene How gahle when do now Iskoti Sagam Shivane Sazuma What is in the box? It's not what I think it is, right? Ngathi kusazoba late. Yini ngani? Ningahlebe phela ngathi nikude ezanithini manje? Hayi kanti sikhuluma ngento zesikole. Yebo, sikhuluma ngento zesikole. Into zesikole? Yebo. Hayi ngiyabona. Oh, hayi. Iyona ngiyaphethe lapho. Nalomuzi sishona ngale nje. Akuwona umuzi. Safethile. Yes. Nkosi yami. Manje ngeke ngithathe nje ngihambise ngawe. Ngizohlaza ekhambeni. Hawu. Hawu. Ngeke sipho manje lana. Ingabe bathathwa. Akhanyo ngeke mina kwenze njani? Hayi baba lezingane. Hayi, mosikazi. Ingasusize nenye. Kodwa lo uzomngaka wabantu abami. Akubona umuzi nomncane kusafethile. Lo muzi ongaka kwaba imalini kodwa. Akuwona umuzi. Bengiye ngayichaza kodwa le ndaba yokuthi umuzi akuwona umuzi. Kuye ngani kwafana nje nihleli. Iflat. Yilo. Baba lento zengane kwabusazazi. Thandi mntanami. Hawu. Uyaphila. Hawu mntanami thola nangibaba wakho. Awu ntokazi uyaphila? Ha. Uyajabula baba, hey. Hey, ngishile ndoda. Kodwa thandisana gqoka amabhuluku nje impela nje nayinikele mntanami. Hawu bamncane Nkosi yami. Akusahlukaniseki manje amanjeza. Abantu besifazana amanjeza sekuyafana nje. Ulapha lehle kakhulu baba ngekhathi zethu. Ayingekho le. Ayingekho lento ngekhathi zethu. Cha ma umsebenzi ma. Umsebenzi. Kodwa ngeke into ezokwenziwa ke phela. Yebo. Ngoba kumele kudliwe. Kodwa ukugcina. Naka madunga mntanami, seniphathela madunga. Ningalambi izingane. Zami. Uzinashwa abazala kusho kumele lilambi. Kwena lapho sakugcina nini umbila Jehova? Hayi sangisafuna phela ukuza nizosilima sinobabweni khona sesigugile ke manje sithi. Manje Amandla phela seyaphela phela manje. Suke nje nisagile emakhaya weza nosula. Yabona ndokazi. Isikhathi sami lesi. Ufuna uphathele. Ufuna uphathele umZulu phela lo. Akafani nani singasazazi ukuthi siphindela phela ithini imvelaphi yethu. Futhi uthanda nososi lapha ngifuna uchawa usosi. Yini futhi lena? Oh. Kodwa mamncane nje Ukhuluma phela baba. Oh, inkukhu. Wathandi ngana inkukhu lena. Sikwatha inkukhu sinobabweni. Sikhulumile le. Ukuthi uzothi ukhuluma sibe sifuna indawo baba ngoba kade iqhuze. Ufuna indawo kanjani lento yakubelekela mamncane ufuna indawo kanjani endlini uhlala ke Intambi. Kuthi uyishabe ziyabiza ziyibhadi la. mamncane angankinga neyishebo kodwa lesi iminyango. Ibhadi Kisona. Kumele sisuse le. Oh, ngeke singasuse isihlahla ngoza kodwa ngosponisa. Ngoza sponsor. Le hlahla lesi sisuse noma sisiyeke la. Hayi, sikahle impela. Izolala kusono. Noma sekhamsele. Izogibela phezulu. Ya. Basazi mezeka neshebo zibiza kabi yaba. Hey, umfuna ngaka. Yabona umfuna lo. Hayibo. Ungaphezulu komkhomazi lwangasekhaya enhlazulu.
Akusiwona umfula loya. Yini itshoze idam lena ngelise kanjani? Ikhona inyoka lapha enamakhanda awu7. Lapha Ikana nkosikazi. ikhona ngeke. Kodwa baba Bamncane. Ngicela ningisize. Akuwona umfula lo. Yini ngathi? Akuwona umfula lona. Ulwandle lo njengoba nibona khona ikephe khona nani. Yile ndawo ethi semtateni lapha bamncane. Akuwona umfula. Yini baba umtata ndodaka? Emtateni ila imikhumbi efikela khona, imoto ifikela khona, ama-container nezimpahla konke kufikela khona umtateni ke lo waya babomncane. Kodwa phela ingadi yami lapha nembuzi zami zingadla lapha. babomncane bese silapha lebekade uzofuna usile kumkhize angabe sanika umkhize baba Bamncane ipakile ya akunasihlahla lapha. Hlaza futhi hayi sizopaka kahleke lapha imbuzi lapha uthanda umntanami nami futhi ngizobuya ngogeza lapha ngiyabona sikhamanzi lapha ya imbuzi ziphuza hawu ingade engavuka laphana kodwa ingade engavuka kuphi uthanda ha ingade engavuka lapha abantu into ehlaza ongayazi yini la uthandike manje ngise ngifuna ukumkhombisa lesingathi ngavuka ingade ehlaza cwela amanzi nje inala lela dameni lapha ya lingaphezu komkhomazi umuntu nizoboshwa. bosho bani Azileni imbuzi. Nizosiqhatha namaphoyisa. hawu ngikhombisa ngizoqaqa manje kukade sehlasela inyoka la kaka nkosikazi ishawa moya ngathi qhubekele nayo sendaba njaqapha ingolo hayi baba sizani yini manje yini nolwazi inkukhu baba siza baba Sisithandi. Ezofa vele leyakhumbuleyani. nolwazi lenze njalo kodwa lefusi baba kodwa wazwahlala baba singabe ngazama nkosikazi imali zibona Ngehlelayo. thanda umntana inkukhu ibalekile Wena inoyimele lapha. Inoyimele lapha. Kodwa sisilapho khona ese. Awuhambi emgaqweni inobheka inkukhu inosiluleko. ngiyithwele baba lenkukhu Kodwa mamncane ngikhulumile hambi kahle kulezingane kodwa mamncane kuba yini iziyandiza nje inkukhu andiyifundi endlini lenkukhu ayizonibuka izwe Mawuzonuka le sazi ndini. nizohlala sonibona ngizohlala sonibona sonibona Ma isikolo silenzansi spa. isitolo sami inkukhu ikhona baba inkukhu ibalekile baba inkukhu bayeke ihambe basuthi ngazi batholele inkukhu emakhaya vele nje ngayishiya ya bayeke Kodwa manje ngitshenile ngathi uyishiye usakhuluma ocingweni ngale ndaba lenkukhu yakho ngasho ukuthi ungayiphathi ngoba sinendaba. Buka manje siyindize mhlawumbe sihambe nolwandle kuyimanje. ngizovuma nje hayi le ndaba le yakuleli ikhaya emhlale kulona ngoba kube benihlele ngaba iwelanga le phansi inkukhu yakhe akusho nembozi yami manje ngayibuyisa bazona Baba yikho indaba yembuzi lana. bazoyigiqa Bamncane ipakile yana. Kade mina nolwazi inosiluleko ngiyaweza namasisebe kuthiwa niyaweza emzini kamfowethu niwenzelani Amasenga bawuncane. Ukhuluma ngani? I don't understand. uyabona lo ukwetiza nikwetizayo nokwetiza lihayi la njengamanje sikhuluma isiZulu sikhuluma imakethe angizokhuluma into engayizwa lalani nichazelele nabona uthanda njengoba abazali beni bahamba banishiya kuyena bathi uyena uzonikhulisa nizokwenza yonke into ayishoyo ngendlela efunda uyena uma ngabe ningafuna ukumlalela umuntu akathatha imigodla yakhe noma amasisakana akhe aphuma phela siyazwana Kuyezwakala. Kodwa thina bawuncane. ivale uselapha nje bamncane. Yabo lento lehlezi la. iya ndoda Ibhenya lo. yinde silo Oh, kubizwa ngokuthi vapor akuwona ugwayi. akona ugwayi kodwa uyakubhema isonto engena emlomeni engani ugwayi uyabhenya Ukhombisa nje. inkombisana kosikazi wazokuhla akona ugwayi lo khona ugwayi ngayona ugwayi kodwa kuyabhenya Akuyona phela inqawe lena bawuncane. washa likhulu I-vapor. Ayifakwa insangu la kufakwa i-flavor. sobona unela gwayi lolo yindodo leyo kosikazi nganga
Hey, asadla. Nomncane ayifavor iflavor. Awulafizwe. Uyayibona-ke baba noma into enginibizelela Awu, ukweyisa kona indlela akhuluma ngayo ngani. ndodakazi ngithe mina ngiyeke ngiqondise ngesiqwayi sami ngiphule amadolo lo. Phula amadolo. Inkinga baba namalungelo futhi meselimele uzophinde kufuneke mina ukuthi angimhambise kudokotela. Hayi, ngabe ngiphula amadolo ngomhlabelo lo. Faka umhlabelo ya. Udokotela wani? Ekhaya phela baba ngafundi. Kulungile. Kanti afundi khona bezohamba bangishayise ngomoya nami bese. Bafunde kona kwesa Bafunde usibachele ngamavesi. Laba yini? Ivebe shanda ngathi ivebe shanda. Sinengani wena? Sinengani wena? Ilunge ngingafundile. Baba kulunge ngingafundile mina. Utsitsithe into ongayazi la. Lo funda kona kubhemisa amavebe shanda. Na kosithiwa yini ivebe shanda leli? Vesi. Ungaze ivebe shanda endizayo. Hayi bhenyo leli phethwe lo. Hayi, Yebo. Yebo lezi zinto ezikhuluma ngazo mina. yena wemfana. Awumkhelela amazi la. Hey, wozana. Uhamba kanjani watshekezo? Sinqa sinjani siyaxeke sen. Ahambisa kwendoda ngoba kule manje ngale sakhile. Akusheshe. Yebo. Uhamba kanjani? Kasakhananda. Ngitshelile ngathi ufune wisa uphunje. Ushela kodwa. Kanti Yebo baba. ngoyilimaza lento ngizomlimaza lo muntu. No baba indlela iyona. Indlela Yiphi mina indlela iyona? sengayamukela. Ingoba ke losanga. Cha baba uthambile nje stalo. No baba futhi bamshiyele eyibhoteli nje lo. Uthambile nje stalo sakhe. Nkosi yami. Kumele kusibone Nanokuthi i-career yakhe ma uyamodela. Kelly mntanami. Yinde. I-career yakhe ma. Kheli yakhe imoto yini? Kodwa nawe thanda mntanami. Kuqa. Habi. Ya. Ayiwanginike susa iplate la. Phuza amanzi. Ya, amqonda njengensizwa. Angani bamncane njengoba ngisachaza umsebenzi awenzayo. Koswazi wakho. Baba. Naba amanzi. Mina ngeke nje baba. Swakho Mina ke. ngasikhela mina ngitshela ujenge baba. Nama ngikwazi lo ngiyaphuza ngingilazi bathi ngilazi. Mbeke phansi la. Mase sibuye mesithe ngojeke ngeke phela. Ngeke. Nisazobuya yini? Siyabuya. Sisazobuya Siyabuya manje. safuna ngizoqondisa lapha. Siyabuya. Kumele nje sibuye mntana kwaje ikhaya ngenamuntu omdala yabonakala. Hayi hayi baba. Hayi akayeke. Ngathi ufisa nokungena ngaphakathi nje Azwangicika kodwa umfowabo. Umfowakho baba esenze nje. Hayi. Utsho. Hayi nawe. Fika kuyena Mbizo nani. Eka uyamshaya. Yaba. Shaya Mbizo. Mbizo shaya. Uzalana kodwa makhuma akazi. Ubizwa ingani lona? Cisha mntana, cisha lapho ubulala mina lo muntu. Makhuma lemyeke. Mama nathi kumele sibulele wena nje siye sibulele wena. Kwazwangithini makhuma. Yamshiya. Baba ngeke ngimxolele nje lo. Uphuma. Ngeke ngimxolele kwamina. Amusha kunya mina wena. Uzuleke lo. Uzuleke lo makhuma kanti uvikele. Hayi njalo phela. Yenza. Ngimakhuma. Umazulu ngifuna thola umazulu manje. Angeke nje bafaka. Hamba sola la yebo. Sengiwe ngisho iBP mina ngeke. Ngikavele ngife sebengenza kanje ngingafa. Hayi. Sala kuna.
Nomandla. Sesiyahamba. Hayi, senihamba kahle. Imakhona okudingayo konke uzokudinga ukupheka kusekhishini ngishinga. Zincane ngani wesikole ngithola imali. Oh, Hawu. Hayi kodwa lolwazi. Ningane Nini? Hayi, anizithandi. uma okudingayo konke ozokudinga ngikubeke ngale kitchen. Yonke into okupheka uzoyithola ngale kitchen. Uma ukuthi ufuna inyama ikhona isefrijini la. Nemfino nkosikazi uzoyithola nemfino ngiyathemba. Hayi, sikhumbule imfilo lokho kusafika inyanga. Sibona besibuya ntambama. Hayi, ngabani ngaze libe late. Sibona ntambama besibuya. Khumbula imbuzi zakho. Nibuka i-TV ba. Hayi, khumbula kanjani lo. Futhi yazelisa nje. Hayi, khumbula ngeke nkosikazi. Wena yini inkinga yakho? Lokho ucela nemali manje yini inkinga yakho? Niyenza manje. Befrani, basaqala isikoleni. Sithanda ingane imali. Hey, suka. Bahamba. Oh, fanele imbuzi zami. Hawu, baba wasezowaqhamuka. Kuzenjani? Ivula kanjani lento awungisizi? Hawu. Kade ngizama. Ungiyazi lapha into yesilungu hey. Ngeke ifoni ngifuna nomfana ufuna ukuzwa ukuthi imbuzi zami zinjani ekhaya. Ngifuna. Lethi phone ukhohlwa ilento. Ifona mina. Phela ngifuna ukupheka nje baba. Uzazela bududu. Kodwa nesingami zona ezingakushiya. Hayi, sala nazo into zesilungu nje hayi. Oh, hey, ndodakazi ngizwile. Ziphelele zona izimbuzi lezo. Okay, no. Niziphe nje umbila niziphakela impela. Valela amasela yabhilitile bo. Hayi inkinga kodwa nathi siyabuya ngekudala. Okay, kulungile ndodakazi. Usale kahle. Bye. Weba, kanti ngubani? Aha. Angithi phela na awufuna ukuzama le nto le. Sengikuta yazi yavuleka. Awu bahade. Uma ngithola namaphuzi amathathu. Yini manje lo? Ithanga leli baba. Ithanga? Kodwa Sobone ithanga leli bangazele ibhola. encane kanje lide kanje. Yini le? Kodwa kufanele kufuze ube yashesha ukuvuthwa ba ubona kanjani? Ngibona Engabe kubhala ukuthini khona la. ngilungile. Hayi ke ngiphela nophuthu kangale sengizoke ngibeke nje nale usheboke saleli ithanga. Kodwa Sasoke sidle lesishaye sentwana. sothe nje Elokufika sifike lento ethambeni. awupheke ngizwe ngifuna ngathi lemnandi nkosikazi awupheke phela. Asengosheshele ngizake ngiphambili. Oh bantu kwane ngilambile hayi awenza nkosikazi hayi. Suka. Bayenza lethe wena. Madoda. I hope Sofia ngashila iflat. Hey, ungasasho. Uyabona nje mina nginale feeling ukuthi nje ngiyohle ngaba ngifike endlini. Hayi le drama. Ukudla le Uyazi ngitshela. Yazi ukuthi ubeniphethe kahle ngabe sikule simo sikushana manje. Kodwa nawe buka manje ukuthi sebeyakucanga kwayo wena. Nani nifuna ukungihlonipha ningazi Kodwa ukudlalela kodwa ukushaya ngaphansi kwesithindane. Ayikho yonke le noma Hayi. sanibona mamncane. Hawu bantwana msanibuyile. Wena phela. Ayisahlele phela masabuya nani. Saphila. Indlala. Hawu. Awusandile ikhasi. Bengayenza lapha esikoleni. Hayi bobaba. Nazi ingane sayibuyile. Awusuze walala. Indlala phela ngilambile mina indlala iyalalisa. Uyaphila baba kodwa? Ngiyaphila ngazama uyena unyoko ngibulala ngendlala. Hawu ma, Ngitshele nje baba usingisaphela. Kanti angisasho thanda ukuthi nina amathanga amancane angaka. Hawu. Amade nje amade. Selibuka amathanga ukuthi mancane kwenze njani? Hayi, amathanga la wena Amathanga lawa ngale ekhabetheni phela sasipheka uphuzu nethanga. Manje ngingamancane amathanga. Amathanga ekhabetheni. made mana. Mathi le nduku. Mana. Imaphi lamathenga ngikhuluma ngawo manje? Amathanga lawa ngale ekhabetheni.
Phekela phela mina le nyama okade usayo yophekwa ngeke. Lokusafika inyama mntanami. Angikhumbula isinethanga thina lendlela. Woza Ithanga khona le ekhaya. woza. Angikhumbula ikuthengisa. Anazo. Sanathenga nazi nakhohlwa ngisho into ezisemakhabetheni. Bakhombisa nkosikazi, bakhombisa mlambeni ebena mlambeni. Sengiyaphaka baba, sengiyaphaka. Shintshani khona nizokhona Uzoshintsha se. Nkosikazi mlambeni. Sengiyaphaka baba, sengiyaphaka impela manje. Silambile lokusile ime ngenyawo lokusile. Ukhuluma. Jesus, ukhuluma mncane. Ma akuloni ithanga leli. Upheka ukhokhomba mamncane. Awe ma Nkosi yami. Ma uyipheke nani lento? Izodliwa bani? Ma uphele ingulube yini? Ithanga thandisela adliwa ingulube yini? Awe ma. Into engizona ngizonishaya ngoba andifuni Mamncane. Okay, it's fine. So all done, guys. Ayikho into esizoyenza. Shuthi sokuchitha lokudla. Nolwazi, silula. Angisazi. Kodwa ngeke mamncane. Hayi ngithi ngibone ukukhamba mamncane. Lesingane. Ukukhamba. Baba, Hayi ukhamba. baba lezingane nje baba. Ibhimbi hey phezulu baba. Kodwa Hey phezulu. mamncane. Ngiyapheka lengane alifuna ukudla ithanga. Hey bona Mamncane baba. mamncane ukudla. Baba. Imneke. Wena Hey. wena basi. Umfisela ngathi nesithatha leli khaya. Sifanele ukudla imneke thina le khaya. Mamncane. Imfino. Ithapha kwimfino mina. Imfino la. Baba ufuna imfino siphakela imneke. Baba sifuneki lo uzasifuneki baba. Baba sami. Mamncane. Sifanele ukudla imneke thina. Evelapha. Idlele mina nenke yenu ke. Baba. Asipheke sihambe. Ngitholese. Nasingane wena. Wasasiphatha baba. Hey baba. Mamncane. Wafika kahle. Wenze njani manje la ekhaya? Sihambe impela, siyahamba. Siphakela imneke le khaya. Elokhu usifuna ukudla silambile. Mase sesithola ukudla, siphakela imneke. Thanda siyahamba sibongile mntanami. Isikhathi senu. Ngiyafuna imfino. Kodwa sekubonakala ukuthi asidingeki. Imneke kanjani? Kwenzakala imneke lapha. Ungayidlala lana. Hamba obrada amnenke yakhe. Hamba obrada. Wazibona impela. Angiyona imneke lena buka ma baba. Ngeke imnekele yini? Buka baba. Kuhle bana. Thanda uyazibona zinga. Ufuna sisigwaze yilo. Ayiyona imneke ipasta lena ma. Lalela nawe Thanda. Angifundile impela mina. Kodwa ngiyazi phela ukuthi upastor umfundisi. Ngisho ukuthini? Cha ma ipasta lena. Kuyimacaroni ngasho kanjalo ke. Amakhalane. Mano baba ukudla lokho kumnandi ngicela nihlale phansi nikudla. Manje singane nje zidla lento nje. Wesiluleko. Kodwa amakhala. Awuze sidle. Nolwazi. Asideni sibatshengise ukuthi Isindo ngako wani. ngicela unidle la nitshengise ubani baba. Yidla nafana yidla lokho. Ukudla nje lokho. Ukudla. Hayi. Mina ngidle ngafolo ngizomphatha ngasibhoko futhi. Mfolo. Ukudla lokho. Hayi Kodwa baba. Mina Baba phela adjust. ngicela nizame uku-adjust. Uzame? Uku-adjust Nkosi yami. Adjust. Yilo. Kodwa uNkulunkulu wami. Wethanda. Iyona impela eniphilayo lesidla izinto esingazazi. Kosazi utheze hamba. Wema. Sozeshamba tengisi. Wema. Ngicela ukuniphela amasi ke mhlawumbe. Amasi. Yebo. Hambe lokho ngcono ngisho wona. Uyakhuluma. Kodwa mina bengifuna imfino. Suka nafana hambisa. Sasibona ukuphuza amaphilisi phela manje silethelwa lena. Sengiyaze nihambe. Ya, siyahamba. Sibulala ngendlala. Lokhu usibulala singasitheni bo. Mamncane. Sana kosazi. Udlani ekhaya baba? Ungayibuza kanjani lona? Bapha cabanga Ngidla mina iy'nkobe, onjeqe, iy'gwaqane. Lento enisiphakela yona nganami ngeke.
Awusizonginyusela lento yoshukela nje nezinto Ngihlola ukupheka uphuthu, angimazi ugoqoza uphuthu. abakwazi nje abakwazi. Nesibhaqane, nesipinashi. Hayibo. Sidle imfendo nje. Ngiyangigulisa. Noma lothe ngiklabishi. Hayi suka. Yile ngegezana ukudla kwamandiya lo. Thanda mhlawumbe uzokusilungisela ukudla ngane yami. Awazi ubani phina fala? Asidli. Azongibona sisi. Awubani? Indawo yokudwakela lekhaya. Ithumbu liyakokoza kho. Angakukhumbula umuzi wami. Kho. Ngazi ngawukhumbula umuzi wami emakhaya. Kodwa nangomncane ngasonza kakhulu. Cha bengihamba impela nolwazi, bengihamba impela besihamba phela singobaba. Azakhulelwa le ntombazana. Kubanga Uma manje la ufuthi. Ngena. Hayibo, wema nobaba, nihlalele la eThekwini. Yini ke nihlalela? Ngiyaba ngikudla amakhekhe, imbuzi zidla ingula yabantu. Ngisho abantu kumele uzama nokuthi washonaphi. Nihlalele la emzini emngane, nazi ngamakhekhe nina la. Ufuna ngikhiphe yonke imali ngibe ngibona kahle yazi mina ukuthi akangigcwala. Ufuna zonke izinto ngicofithofe ngisho izinto empilweni yami yazi mina ngingazazi. Ngaphandle ngiyoperform